Welcome to Uthuse Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abantu abawuvale umlomo eziguleni zokuxhumana ngenyanga yodumo uDr Khehlelezi esizakhele udumo ngokusiza abantu kanye nezigubhu. uDr Khehlelezi welapha ekhasini lakhe la Facebook wabe seveza uhlobo lwemonto zaka BM wathi sithanda kwamukela omakoti abasha nganawa amathoyizi wasethi ke siyanemukela bandla sicela ke nisijoyine izintombi baye bephoseka ke abantu lapha kuma comment section beyomhalalisela besho ukuthi sebayafisa ukubona amakhosikazi akhe lawa amasha. Abantu ke bathe bayafisa ke ukubona wona lamakhosikazi akhe amasha uDr Khehlelezi babeke sebeshiya imiyalezo ebibabongela nebahalaliselayo. Abantu ke babhala okuhlukahlukene ubongele bonke uthe siyabonga ndumano uAyanda Mvelo uthe siyabonga kakhulu angisakwazi nokuzibamba ukuthi ngibabone. uSipho Mnguni uthe mkhulu siyakubongela kakhulu uyindoda. Omunye ke ulindelwa makwazi uthe wow kwazi kwakuhle okwenzayo uDokotela. Umbatha Mbali uthe yo sibafisela okuhle kodwa ndumani bafethu ke mningi kakhulu lemiyaleza ngeke ngiqede yonke ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Ngaso ke isenzo asika uDr Khehlelezi nembala kuyacaca ukuthi uDr Khehlelezi usenamakhosikazi amasha amabili njengoba lezi monto zohlobo laka BM ezintsha aceke zimbili. Bafethu ke asiqede le ndaba khona lapha kwi-comment section. Ongibambeke evidweni elandelayo.